Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate Izingane Zesthembu and Uthando Nesthembu indaba yesibindi nalama comment athola ku social media kusukela kuqala season 2 kaZingane Zesthembu. Asikhulume ngendlela e-right. Usibindi maye lapha kuZingane Zesthembu unendlela yokukhuluma engenhle. Sayibona-ke iminyaka yakhe, siyabona vele ukuthi ayikho indlela ukuthi akaphoqo ukuthi akashade, right? Mawukuthi akekho ready for ukushada. Kodwa indlela akhuluma ngayo inendawo yokuthi uyazikhukhumeza. Ngesikhathi ezikhukhumeza because yena usibindi ofika nesithembu uzofundisa ukusho ukuthi uzofika nama-girlfriends akhe o-baby mama bakhe. Izinto ayikhulumayo ziya kulaba athandana nabo. Yizo-ke lezi eziqala zimdonsela lama-comments ukuthi wena awazi lutho, wena usithuphethu, wena unjani. Why? Abantu abathandana nosibindi labo, abantu abama-girlfriends akhe abawo-baby mama bakhe athi wakha nabo. But uma esekhuluma nabo ku-TV ukhuluma ngendlela yokuthi balaphaya yena ulaphaya phezulu. Iqale lapho-ke lento ukuthi ibe nokushisa, lokushisa ongasapheli. Number 2, njengoba emncane kuvela ukuthi uba involved namantombazane ngale ndlela. Masiyasala indaba yokufundisa nokubeka ubungozi. Lento ke yenza ukuthi omama noma osisi bethukuthele. Why ngizobala omama? Ishow le yangale kuthanda nesithembu ngokubuka kwami ime kakhulu ngama-viewers kwabantu besifazane bethanda amakhosikazi kaBaba Mseleku. Uma ingane zikaBaba Mseleku sezifika nenye show, ama-viewers afanayo or i-audience eyodwa eza ngapha kwizingane zesithembu. Manje uma bezobuka ingane yomfana ikhuluma noma kanjani, ngoba uzwakala ekhuluma noma kanjani. Mase kufika nanokuthi-ke kwenzeka ucansi lunobungozi. Ajike yena afike abe nesikhathi sokuyikhukhumeza ngokuthi uhamba elala. Athi mayeseqedile lapho abuye azothatha isintu asibeke phambili as if yena unayo idiscipline, uzihloniphile, umile egameni lobunsizwa. Ayisamukeleki-ke into ayishoyo ngoba manje sinokudelela phakathi. Kunezinto yena azenzayo asikhiphi ngaphandle ukuthi uyingane guys. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi iqalwe yini le bullying esingaka engasapheli esingesanamkhala. Usibindi ufika ayizomfana ochomayo mawumlalisisa kahle. Uyachoma, unokuprove ipoint, asazi ukuthi uprove kubani. Even social media yakhe mawubheka ama-post awenzayo, izinto ayibhalayo, uyayuthi hawu kanjani. Fine ke i-social media yakhe, i-TV show manje sekuyi-platform enkulu. Kule stage ubukwa womama ababuka abazali bakhe kuthanda nesithembu, womama futhi abaku-age group efanayo noma yini, because ngikholelwa ukuthi uzoba yifeni kamacele because ucushula ingane nomacele kunezinto o-relaxa zona kanjalo namanye amakhosikazi. So laba abadala bezobuka usibindi bazi ukuthi uyingane kodwa abe ne-behavior esixakile. Ixaka ngani? Ufike athi uzokwenza noma yini. Mase enze noma yini agijimise isiko lakhe as if isiko lakhe libaluleke kakhulu. Uma kuwukuthi isiko lakhe libaluleke kakhulu ekuqaleni beyoqala ngalo. Yingakho ngithe kobhuti ngoba ngizoyizwa kubona impendulo laba bathi isintu sithini ngembewu yakho, sithini ngey'ngane zakho. Namhlanje gaza ngitholile impendulo ngoba bengifuna ukuthi iqale lapho ukuthi iy'ngane-ke zikhona ziphila ziyi-DNA yalo bhuti. Mase kujika yena iy'nkulumo ayiphendukezele isintu-ke sesithini. Ngathola leyo mpendulo, siyakhuluma-ke into ento ngoba nginayo into engithi ngifuna ukuyikhuluma kodwa ngilinde ozophendula ukuthi isintu, because lesi sintu or isiko lakho or abadala bayi-DNA yakho nawe. Wonke umnyakazo ozowenza uwenza nabo. Ma ukholelwa ukuthi kunesintu kunabadala, shuthi ngalesikhathi wenza owesifazane ukuthi azithwale labadala bayakubuka angithi.
labadala basho ukuthi yimawo kulowo mzuzu. Mase kukhona ingane bayavuka laba abadala bama ngeenyawo bathi bafuna intombi nto. Ila sisibuzisisa khona ukuthi kahle kahle laba abadala banjani, khona isikhathi abacimeza ngaso bevuke. Ukuthi sizame uku-understanda yonke lento ngendlela e-right, kungaliwa futhi sifundisana, ngoba ngeke ufike uye kuleya ndawo usufikile laphayana uhlala isikhathi eside mase uthi wena akukho right. Yileyo nto yebanga konke lokhu kushiswa khona ne-bullying ekhona. Kodwa-ke ngimile ekutheni i-bullying angihambisani nayo. Ukuphikisana nezinto ey'khulunywa womunye ngoba ungahambisani nazo kuyazwakala. Kodwa mase uzoqala ukhulume ngobulima uthini nawe ugcina ufana naye kimi. Ngoba ngisho nale yokucwasana, uma ezofika ethi yena iXhosa mase uthi inzule, nobabili niyafana ngoba sekunokudelelana laphakathi. Kodwa uma ufike ngokuthi umuntu nento akufani, umZulu umXhosa uyalungisa. Lena-ke yenze usibindi ukushisa ubukwa abantu abadala. Mayebuka abantu abadala benaye babuka ngokuthi bazokhuza ingane. Kodwa uma bezokhuza ingane akuzufana ngoba singafani guys, asifani hlobo. Singaba neminyaka elinganayo kodwa singafani, njengoba nje nami ngihlezi ngixaye ukuthi le comment why usubhala kanjena, mina-ke bengikhuluma kanje. Ngesikhathi kusibindi ekhuzwa ngoba sekubaningi abathukuthele omama kakhulu because lento ishaya kubona ukuthi amantombazane shuthi ayaxhashazwa. Yindlela abeka ngayo into ayishoyo ingabi nenhlonipho. Nakuba singazi-ke ngempela mina ngoba ngithi leko kwesiko bengilindele ukuthi kube khona onempendulo, nami-ke sengiyabuza ngiwumZulu impela ngoba khona ozofika ngitshela ukuthi kanti umZulu onjani. Into mangingayizwa ngisiza ukuthi ngiyibuze. Njengoba sengiyibuke lapha ku-TV bengiyibuka ngokulalela ukuthi why isintu sakhe sesizoba present ngalesikhathi esefuna intombi nto, ngesikhathi enza ingane ukuphi nesintu. Ngivele ngithule ngathi ngiyazi ukuthi ngifuna ukuthini. Mina-ke sengizogcina sengibuza labakhe abakhuluma kakhulu bethi bona isintu sithi sibona laba abadala. Kodwa ukuze ngisheshe ngithi ngibona ukuthi impendulo yakho ngizoyithatha noma ngithathe, ngifuna ukwazi ukuthi iy'ngane zakho ziphi, zingakhi, siqhubeke-ke. Ngoba manje ikhona into yokuthi kwawena udidekile, ngoba phela usibindi ney'ngane zakhe awukho umehluko. Kulesintu yena athi sihamba phambili, angazi uyayibambani le. Usibindi ney'ngane zakhe awukho umehluko kulesintu athi yena sihamba phambili. Ubhuti wakhe ongemuva kwakhe uyena oyinkosana kubo, kodwa sizwa yena ezohambisa isintu phambili ukuthi kanjani siqale kuyo. Manje mase kuba deep, ishow asisayi-enjoy ngoba ishow angithi nedrama yakhona. Ngesikhathi iba nedrama futhi kodwa ingalahleki inhlonipho, ngoba ukulahleka kwenhlonipho ila ukuqala khona i-bullying ongasayi-understand. Ugcina ususaba ukuthi hayibo, obhuti nje abadala laba, omama abadala kwenzakalani. Kodwa yonke lento enegative ayitholile yindlela yena akhuluma ngayo engenayo inhlonipho. Noma ngabe ngempela-ke kuthiwa isiko lelo liyiqiniso lihamba ngale ndlela asho ngayo, kunendlela yokukhuluma ekhombisayo ukuthi uyamhlonipha ubani nobani, kwawena uyazihlonipha. Yikho siqala ngokuthi uzoba kanjani nesithembu esahlulwa nje inhlonipho. Number 1, inhlonipho. Manje kube khona nabanye-ke obhuti esingabaqonda abadala-ke ongathiwa ubhuti omdala ulalela ingane engangosibindi ikhuluma mase wena ushaya ihlombe, engabe ufika lapho usho ukuthi hhayi, 1, 2 no-3 ukhuluma kanje. Kuvele kubhede-ke kakhulu. Ake ngiyivale-ke le video bengizo-address ukuthi le ndaba ye-bullying ibizwe yini. Ngokungahloniphi kwakhe ekhuluma uye omemala ama-comments. Kodwa mina into engiyitshela yona ngibengithi mhlampe benza ngamabomu benzela i-chaos because Uthando Nesthembu nalo selidaleke endaweni yokuthi ku-right laphaya, ku-wrong laphaya. Ngiyabonga ngesikhathi senu. Bye.